Unjani? Ngikhona unjani wena? Ngiyaphila. Ngithi ake ngigonyuluke namhlanje ngodaba labethu lolu owahambayo. Umuntu wakho. Ngikhuluma nobani? Hawu. Ukhuluma noNhlanhla. Okay. Ya, okokuqala ngicela nje ukuxolisa ngingakalibeki udaba ngithi ayidli ishiyele kulento engizoyisho. Okay. Ngiyazi ukuthi lapho kwamfana ade bekunuka bethi uwena owabulala uLukhuzana uBafo. uBafo wayenenkinga angazi noma wake wakutshelani ukuthi wayene-T_B. Cha, awakaze ngitshela. Kanjani ubulala naye kodwa? Ubengakaphuzi amaphilisi bengizokwazi kanjani mina ukuthi une-T_B ngoba bengaphuzi amaphilisi. Okay, elami bekuthi namhlanje ngicela ukuxolisa lokho ukuthi beze bekunuke bekusho konke amabala la bewasho. Bengazi mina ukuthi une-T_B. Ngiyazi ukuthi sengineminyaka esidlule nje. Impela ngithule nalolu daba ukuthi belungihlukumeza. Yindaba ukhetha ukuthi ungitshele namhlanje? Ukuthi angifuni kwenzeke komunye umuntu lokho okwenzekile kuwena. Ngiyaxolisa. Ngiyakuzwa. Okuchaza ukuthi uyangixolela. Ngithe ngiyakuzwa. Usazocabanga ukungixolela? Ukuthi nami ngifuna ukuthola ukuphumula ngaphakathi enhlizweni yami. Ngingahlali nezinto ngoba elokufa litshela. Kodwa uzokhetha ukuyokhulunyiswa abanye abantu engabazi noma ungezani kumina uzongitshela kahle uzoxolisa kumina? Bekunzima nakumina. Ngiyakuzwa. Kuyimanje ngihlangazela inyembezi. Ngiyakuzwa. Yebo, hayi ngiyojabula mawulimukela uxolo lami. Kulungile. Angibonge.